Sanibonani sizwe sakithi. Komosta unosopova. Groet julle al ons nasie. Greeting you all our nation. Dumelang bana ba Yesu. Ngiyandingelela nonke kuyo yonke indawo la kuzifinyelela khona le video. Igama lami ngumjozana, umculi kaMaskandi. Namhlanje ngizothulela ingoma yami enye ethi sanibonani sizwe sakithi. Lelizwe leli ngelethu. Ngicela ukuthi niyithamele ingoma kaMjozana ethi sanibonani sizwe sakithi. Sanibona sizwe sakithi jobela sichaba sahe shu molweni sizwe sakuthi njani bakayina greeting you all our nation. This nation belongs to us. Greeting you all our nation. This nation belongs to us. Greeting you all our nation. This nation belongs to us. Ngiyathemba ukuthi ithokozelile ingoma kaMjozana okade usayithamele ethi sanibonani sizwe sakithi. Kanti mangabe ufisa ukuthola ulwazi ngokuthi uMjozana ingabe waqala nini ukucula, ngizothi nje ukuthi halamuzi kancane. uMjozana ukhule elalela umculo wesintu okhosini FM, elalela uBhodloza Nzimande, elalela umculo ofana nabo Washela Imhlophe Ophuze Kemisi kanye noMbazi Omnyama. Yingakho umuzwe eshaya le ngoma le oloshumi wakudala ethi sanibonani sizwe sakithi. Uma ngabe ufisa futhi ukuthola umculo kaMjozana uyatholakala ku YouTube, uthole ku Facebook, uthole ku Instagram, uthole ku Twitter, nabo TikTok, nabo VK, maningi ama social network bafowethu. Nikhumbule njalo futhi ukuthi uyathengwa umculo kaMjozana. Uyawuthola kuma iTunes, uyawuthola kuzo zonke inkundla Google Play, iTunes, kuzo zonke indawo la kutholakala umculo khona uthenga. So ngicela